Sanibonani lapha bafethu. Nibingelelwa yimina bafethu la. Ngicela ukunibuza bafethu la, ngiyayibuzela nje bafethu angilwi namuntu. Kukuthi ngikhathazekile. Kunento engingasayibona kade yenzeka la kumaskandi. Lwaphela lapho uhlelo lwamaskandi lwalubizwa ngombuso wamasimba noma mhlawumbe umbuso wamaciko angazi kuphi khona okuyikhona phakathi kwabo yabo. Phakathi kwakho. Yabo lento lena iba njena-ke yabo injena-ke into esuke yakhelwe phezu kwento engenasisekelo yabo. Isisekelo sakhona sisuke sintekenteke yabo. Kenzakala kanje iyaphelelaphi lento lena ngoba zonke every Friday bekubizwa kwenziwa ama kubizwa kwenziwa ama umsangano ama interview ngalo mhlawumbe ngiyabiza ama interview lento lena ebikade yenzeka bo. So lento lena bekubizwa kubizwa abaculi bezoxatshaniswa bezoxovwa kukhulunywe ngamagama abaculi abanye asuke bengekho kuleyo interview bezobuza ukuthi nani kade nixabene yini nabanga intombi yini kuthiwa naye futhi yabona lesa sikhawunta naselentokazi yabo lentokazi leya naye bafethu hayi bafethu hayi hayi siswa abantu hayi buwaxova umaskandi buwaxova angazi noma buthunyiwe noma busuku. Hey bafethu, ha bafethu, baze baxhashaza abaculi bamaskandi bexhashaza indoda thizeni ebikade inamandla ibonile abaculi bamaskandi abafundile number 1 number 2 balambile yabathatha abathatha izobahlanganisa ngamakhanda ifuna ufesa inhloso zawo thizeni esingazazi ezaziyo yona yabo ihloso ifesela ifezela nje inhloso zayo esingazazi ezazi yona yodwa ukuthi yona ikade ihloseni yabo. Leyo nto leyo umbuso wamasimba awusekho kuze wena namhlanje. Futhi naleyo festival yakhona uma ukuthi ibuye kulonyaka lona siyobonga sinconcoza ngeke ngize ngisho ukuthi angeke izibuye kodwa kulonyaka wakoyizwaphi ifestival ekuthiwa wena ngenwa mahhala kuyona except uma kuthiwa amarali uhulumeni kuthiwa kunama-artist thizeni kungenwa mahhala ngoba nakho kusukade kumcimbi kahulumeni noma linye ngizwa kanjalo but usengabo anginayo sure angiyabo ya phinde bese kuzoba ilokhuzana wakozaphi kuthiwa abaculi badilivela imali ekhaya niyasebenza bafowethu umqashi wakho akulethela imali ekhaya akulethela azokunika esandleni kwakudlalwa ngabaculi vele lento lena yabo kwakudlalwa ngabaculi bamaskandi kwazi ukuthi bayilambele vele yabo kuthiwa ngoba kade uyodlala ngapha ngoba kade uqashwe ngapha ngeke usaqashwa ngapha hayi bafowethu kwakudlalwa ngabaculi bamaskandi kwakudlalwa nje ngabaculi lapha lento ingaphindi ibuye lento leyana umbhedo.